Mhla ukhathazeka emhlabeni la udini waphela lamandla bala izibali zibusiso. Bonginkosi, Bonginkosi ngaso ungasoli. Phala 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 Jesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Ngibingelelayo uNtombi bakaKhanyile, ngisuka eThongathi Branch, phansi kwentaba yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ukusukuma kwami ukuzombonga uNkulunkulu ngoba ngicula lo mhlabeleli kuhleli kakhulu enhlizweni yami ukuthi yini ngibonga kuNkulunkulu. Uma usifundisile umfundisikazi uMaseko ukuthi uma ukubonga uNkulunkulu akusho ukuthi uyozumbonge ngezinto eziphathekayo, kodwa ngokuphila ukuthi wena amalunga akho omzimba aphelele, uyakwazi ukuhamba, uyakwazi ukukhuluma, uyakwazi ukubona. Mbonga uNkulunkulu, ubonge ngezitho zakho zomzimba ukuthi zisaphelele. Abanye abakwazi ngisho ukuthi nje umuntu ulale ephila avuke engasakwazi ukwenza nto lutho nje, kwanyakaza athi ukhipha izwi akusenzeki. Ngikubonile lokho ukuthi uNkulunkulu uyamangalisa. Ngibona komunye umakhelwane wami kade ehamba nje right, uphenduka nje kuncane kuthiwa waphuma wahamba wawa wabuya endlini engasakwazi kwakukhuluma. Yazi kwanginika ukuthi uNkulunkulu kumele simbonge ukuthi wena uyaphila. Angisakhathalela ukuthi izinto enginazo yini, enginakho kwenzakalani emndenini wami, batholani okuhle, kodwa ukubonga ukuphila ukuthi inkosi leli thuba ongiphe lona lokuphila, ngiyanxusa ukuthi ngihambe kahle endleleni yakho. Sisafundiswa ngezwi ekhaya lezwi, sisafundisa ngezwi eliphilayo entabeni endlu kaJehova kuyabonelela. Ngiyabingelela obaba bami, ngiyaxolisa nje kuba yibhimbi. Ngibingelele baba umpostoli, umama umpostoli, abafundisi bonke abakhona phakathi kwale ndawo, abazalwane bonke no Sunday school. Siyabonga sisitswana ukusimema ludu hambo bazalwane. Bonile ukuthi ludu hambo, sibonga ukuthi usimeme enkonzweni enhle. Asimenywa ngoNkulunkulu kule nkonzo le yokukhala, kodwa usimemele ukuthi sizo Sizokudumisa, sizozwa izwi lakho, ukukhuluma kwakho, ukusiyala nokusola, ngokuthi izwi lakhe lilungele ukuyala, lilungele ukusola. Lodwa lizothi maselisolile ozwayo angayenzi inhliziyo yakhe ibe lukhuni. Namhlanje singazenzi inhliziyo zethu zibe lukhuni, asilalele lokhu uNkulunkulu afuna ukuthi sibe yikho esibekile ukube sisaphila, afuna ukuthi sikwenze kwenzeke icebo lakhe ngeimpilo zethu. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga kakhulu. Jesu Kristu inkosi. Siyahamba.